Sondela la Jesus. When sondela. Ngiyaqolisa mama. Saluso sondela nawe baba. Namba nonke. Namba nonke. Yebo. Namba nonke. Yebo. Yes. Uma ngibhizi ngideliver this prophecy, abanye abantu bayithatha kancane, kodwa uNkulunkulu uyadiliza. Yes Lord. Uma ediliza uNkulunkulu udiliza a secret that I need to unpack, which happened 1974. Jesus. I was not born, but uNkulunkulu sebuyisa leyo nto. Angazi baba kukhulunywa ngokhuzwayo. Yebo baba. Ikuphi lo muzi lo wakakhuzwayo noma uyahlobana yini nabo balabantu abakakhuzwayo? Hayi kwakhona baba. Wakhuzwayo, right? Oh hallelujah, hallelujah. Jesus. Uma bekhuluma ngokhuzwayo kukhulunywa ngomunye umuntu, angazi noma ugazi noma uyisihlobo abathi uTimothy. Timothy angazi noma uyisihlobo sakeni noma ugazi lakho noma yini. Timothy uyangizwa ngithini? Uma silandela la kuneqiniso okumele ngabe lilethwe emzini wasekhaya kini, kodwa leli qiniso elidala umndeni ukuthi useparate. Namhlanje uNkulunkulu mayekhuluma ngo-2024 uthi kunenkinga abahamba nayo nalo mama ebahlupha kakhulu, ngathi Nkosi khuluma nami le nkinga yami. Uthi oyayimele angazi makhulunywa ngokhuzwayo ngapha kuzokhulunywa ngoShelembe. Angazi noma Shelembe noma Shembe, kodwa kaShelembe. kaShelembe ikuphi lapho kaShelembe? Lapho zalwa khona. Makhulunywa ngokhuzwayo khulunywa ngoShelembe. Ikhona into okumele ngabe siyasiza kuyo nina nobabili, kodwa le nto masisiza kuyo kukhona umuntu wafa kabi, wafa enesilonda noma wafa edliwa isilonda impethu. Uyangizwa ukuthi ngithini la? Kwakuba lo muntu owafa ephuma isilonda emndenini wakini khulu wakho. Yashindla madoda. Hey Nkosi yami, size Jesu. Uthi umoya engcwele kimi mama, lo mkhulu uma ephathwa isilonda siphuma izinto. Wayekade lo mkhulu ethwele, wathwala ucamu okade usegcekeni. Kunendawo eyichaphozi lamanzi elalikade lingashi lamanzi ehlale khona, kanti kunento eyicamu eyayihlala phakathi, ngoba leli khehle ngikhuluma ngalo lalikade lilimela abantu amasimu, linogandaganda, linayo yonke into. Ngelinye ilanga leli khehle lalimala, lalunywa yinja. Lenje yathi mayimluma naku futhi imluma idlala naye lenje. Lesi silonda sabhibha saphuma impethu, ngoba kunento eyikade ilandile.
uthi umoya engcwele uthe makaqeda kushona akuphelanga u2 weeks leli qhaphozi lamanzi lasha. Hey Jesu. Uyangizwa ngithini? Lasha leli qhaphozi lamanzi. Nkosi yami. Lasha. Oh Jesus. Lalela. Hey Nkosi yami. Uyabona umoya engcwele ungithatha ungisa kwenye indawo. Lawa bana basi. Umoya engcwele uthi kimi ngabe ngihamba nawe. Ngihambe nawe ngiye ekhaya elikhulu. Nkosi yami. Uma ngifika ekhaya elikhulu ngithi ngikhombise lali kade lilale liqhaphozi. Mali kade lilapho. Ngithi mina asiphinde sihambe. Siyofuna uxama owawukade kulo leliqhaphozi. Uma leli khehle lizongcwatshwa limbele umgodi kunenja eyayibhizi nabantu ijaha abantu ngasemangcwabeni bemba labafana. Uyangizwa ukuthi ngithini? Bemba wathi umoya oyingcwele masilandela la ngomoya oyingcwele kukhona into eyiqiniso okumele ikhulunywe empilweni zenu. Nina inkinga enkulu kakhulu enibhekene nayo kukhona imali baba osola izingane othi zintshontshile noma imali esanda kulahleka. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kwayimanje ufuna iqiniso awukalithola ukuthi le mali ithathwe ubani. Njalo baba. Sibuza uNkulunkulu. Hayi. Iyasindla mama. Sibuza uNkulunkulu ukuthi le mali ithathwe ubani. Bathathu abantu abasolayo. Hey Jesu. Yebo baba. Futhi manje kulabo abathathu sowusola ababili. Lo oyi1 usumkhiphi. Yebo. Akho. Hey. Sizombuza uNkulunkulu ukuthi ubani lo thathe le mali. Sizombuza uNkulunkulu. Lalela ke baba. La ngizocela ungenzele ifavor. Laba abantu abathathe le mali oyedwa wabo. Yebo baba. Abantu okumnandi abangeni ku social media. Yebo. Izolo oyedwa wabo umxoxelile ukuthi usafuna ukuya esontweni kaKhehlelezi. Yebo baba. Uxoxela ngithi. Yebo baba. Halela. Ngenzela ifavor. Yezo ifavor ozongenzela yona i1. Yebo. Ufika ubuyele kuyena futhi uyomxoxela uthi wena kuye mawufika kuye. Ngile kuleli sonto. Sibuye sayisontela nje. Ayikho into ethene ekhulunyiwe. Uzwila ngithi? Yebo baba. Ayikho into nje ithene alwamuntu uyayibhedela. Bese invite. Baba. Uzwila? Yebo baba. Uzominvite nge? Amen. Invite. Lo omunye ngizokuhlebela nje isibongo sakhe. Ngikuhlebela isibongo sakhe lo omunye. Yebo baba. Nizoyenza exactly njengoba nginitshela. Yebo baba ngajabula. Lo omunye lalela. Wakabuthelezi. Yebo baba. Lalela. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi amandla kaNkulunkulu ayasebenza nabantu abadala bakhona. Lo omunye ungamtsheli lutho. Yebo baba. Mama uzokuxoxela ubaba. Vele ngoba nike nayidiscussa kakhulu le ndaba ne. Lo omunye wakabuthelezi uzo-invitewa wena. Yes. Lo baba angakhulumi lutho ngesonto. Uzo-invitewa wena. Umtshela uthi ake sihambeni siyesontweni. Labantu babili. Kulabantu ababili oyi1 imali uyithathile. Oyi1 akayazi. Kodwa uyazi ukuthi kunemali elahlekile. Akayazi. Wena uzo-invite lo omtshelile. Wena u-invite lo wesibili. Into engizoyisho ukuthi kulabantu abawu20 uzoba invite oyi1 uzovela la. Khona into engizofike ngiyiprofethe angeke akwazi ukuyiphika. Hey Jesu. Uyezwa? Engizoyiprofetha phambi kwakhe angeke akwazi ukuyiphika ngiphinde ngiyiprove. Oh. Uzwela ngithi next week nizwela wena manisuka la umxoxele umtshele ukuthi lo usheke. Uyezwa? Usheke sokalisa. Uyezwa? Makamthoko. Jesus. Uzwela? Makamthoko. Right. Niba invite labantu nibuye nabo next week. Yes. Just invite them.
manisuka lapho next week mase niba inviteile Yebo baba. ngizonibiza Yebo baba. bese mangenibiza ngithi uyalila phambili bese nginibuza ukuthi nize noba uzothi wena hayi nangu umuntu engize naye namhlanje esontweni na ukhombo wakho uzwile ngizonibiza no4 nonke nize la Yebo mkhulu. ngizoyihluba ithiwa yini ihlube ekhasini Yebo. ngizoyihluba Siyabonga. ngihlube in such a way ukuthi ngizoze ngidirect Yebo. ngoba imali elahlekile baba ngibona imali yakho elahlekile is about 7,200 rand Kunjalo baba. Kunjalo. ngizoyihluba umeke wayisebenzisa ngizokutshela ukuthi uthengeni Yebo baba. batho kwamanje asibonge uNkulunkulu uthi kimi akakayisebenzisi yonke imali u6000 isekhona Ngiyabonga baba. but buyani nabo next week labantu uzwile Amen. baba yini yazi leli sonto leli into engiyithandayo lincane kamnandi umfundisi wakhona uyakwazi ukuba attend abantwana bakhe bonke Amen. lincane kamnandi but into emnandi ukuthi abantu abaningi basizakele abanye bebefika sibabona bexabana sifika sibanike answer angithi lincane kamnandi next week ngithi mina hey ukhona i-answer soyikhipha i-answer ngeke ngaphuma if it means kumele sihambe sesiyofika lapho kunemali khona sizona if it means kunomuntu okumele simbuyise la sizombuyisa Amen. nizwini umuntu othatha imali yakho baba akasebenzi kodwa khona into esiyikhuluma uzwile ngithi baba akasebenzi kodwa khona into esiyikhuluma naye esefikile ungalenzi iphutha ngicela ufike next week uzwile alenzi iphutha akasebenzi kodwa khona ubumene mina benzile nizwile bazalwane next week ngiyaconfirm ngizobe ngikhona ngisaqhubeka